Amazambane. Ukufakwa komquba kwimvunde. Amazambane ayisitshalo esidume ngokwesine emhlabeni emumva kommbila, ukolweni ne-rice. Amazambane anesitashi esingamaphesenti ayi-17 okuwenza adliwe kakhulu abantu abaningi. Yize amazambane enamavithamini u-B6 no-vitamin C, kanti ubumsoco awo mncane uma uwaqhathanisa neminye imifino. Amazambane amila emazingeni okushisa phakathi kuka-7 kuya kuma-degrees angama-30, kodwa futhi ayamila emazingeni okushisa awu-15 degree nangama-25 kungu-25 degrees. Kuyisincomo ukuthi amazambane atshalwe ngenyanga kaNcwaba kuya kuMasingana eNingizimu Afrika lapho lina khona ehlobo. Amazambane athathwa njengemifino epholile ngoba awakwazi ukumila lapho amazinga okushisa edlula kuma-27 ama-degrees. Amazambane awatshalwe amasentimiteni angama-30 phakathi kwezitshalo namasentimitha angama-75 phakathi kolayini engadini noma emibhedeni yawo. Beka intambo ngaphezulu ibe amasentimitha angama-75 esikhonkwaneni uyixhumanise neseceleni. Yiba nesiqiniseko sokuthi ifindo lentambo liqinile futhi liqondile ngokuyiphakamisa ubuye uyibeke phansi. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha ayi-10 lapho uzotshala khona uveze umhlabathi. Uma umhlabathi wakho uhlangene kakhulu kumele uwuvule ngamasentimitha angama-75 olayini kuya emasentimiteni angama-30 ukushona phansi. Kodwa ngenxa yokuthi imisele ingamasentimitha ayi-15 lokhu ngeke kwenzeke kahle. Lungisa imisele ishone phansi ngamasentimitha ayi-15 kolayini ongamasentimitha angama-75. Uqaphele ukuthi awulahli kude umhlabathi. Ukulungisa umhlabathi one-esidi kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma ithispuni ye-lime njalo ngamasentimitha angama-60 kolayini bokutshala. Fafaza imvunde noma umquba engamamililitha angama-500 emitheni elilodwa bese umboza okungenani ngamasentimitha 3 ukuze izitshalo zishone phansi ngamasentimitha okungenani ayi-10. Amazambane atshalwa ngezigaxa ezingenazo izifo noma ngezidumbu zamazambane ezisikiwe, cuttings, ezinamehlo amabili noma amathathu noma lapho kuvela khona okungathi kuyamila. Faka imbewu yamazambane ngamasentimitha angama-30 kolayini bese umboza nge-level. Asikho isidingo sokumbondelanisa ukuze ube namazambane amahle, kodwa ingubo yomdali yanele. Shiya amasentimitha 5 isikhala ngaphezulu komsele ukuze izithombo zimile. Emumva kokuhluma kwezithombo, beka ingubo yomdali ibe ugqinsi ukuvikela ukuthi amazambane angasheshi ukuba namahlamvu ukuze abe zigaxa ezinkulu. Uma ingubo yomdali iwugqinsi kakhulu, lokhu kuzokwenza ukuthi ukuvunwa kwamazambane kungaphazamisi umhlabathi omningi. Sebenzisa imfoloko ukumba amazambane emhlabathini. Angatholakala kalula ngoba umswakama wengubo yomdali ibiwonge ngomswakama. Summary. Gaba olayini abahlukene ngama-75 bamasentimitha. Yimba imisele eshona phansi ngamasentimitha ayi-15 kolayini abavuleke ngamasentimitha angama-75. Faka isipuni esisodwa sokudla somlotha wezinkuni emasentimiteni angama-60. Faka umquba ongaba amamilimitha angama-500 emitheni elilodwa. Vala ngomhlabathi kusale amasentimitha ayi-10 ukujula.
Tshala imbewu yamazambane ishone ngamasentimitha ayi-10 ihlukane ngamasentimitha angama-30 kolayini abaqhelelene ngamasentimitha angama-75. Gqiba kube i-level. Faka ingubo yomdali ibe uqinsi. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.